Sebethi ndude ndala kangaka ikhalela uma wayo abafethu understand. Haw, hey, Exam fethu right? hey right, sebethu khamba kanjani? Angiphilile mfowethu nganakhonda. Nguwe lo muntu umshawuzo ngapha. Hayi mina mfethu. Bona ineighbor yami. Bengicela ubuyeza right? Hayi right mfethu. Hey mngani nami kuyashisa la mfethu. Hey, ongiphuzisa mfethu. Phuzise. Ongiphuzise. Hayi nokuphuzisa ndo ngokufanele. Ufuna ukuphuza ndo? Angifuna ukuphuza mfethu. Ufuna hayi angiphuzi madoda mina. Hawu, baba ngithi ngifuna ukuphuza nje bese kuyashisa. Fethu yintoni man? Right ngibani igama lakho? uLeon Gumede. Sho sifuna ukuphuzana nami ngifuna uyindoda. Okay I know ayikho inkinga mfethu. Hey lo mtshita fethu anibuyithetha la ngoba usiza apha nje uyayicola nawe. Thethe hayi ingoma le ngoma eqhamuka la. Angazi ukuthi ngithi bengizothethelana. Uyathetha ngokunjena siyathetha thina ubuyithetha lo ngoba ngohle uthetha ngalo ngokubunga iculi uyathetha siyathetha ngoko. Ngithethisa bani? Ngithethisa wena. Uyageza manifondeni manje ndiyaxelela uyathetha nje lento endiyenzayo. Uyageza futhi manje. Ngigezile nje ukuthi uyabona amanzi ona la. Wena uyageza usile uyanyela into enza umthetho uyageza. Ngiyabona bese ngigezile futhi manje. Iprinciple la nje uthi ngiyageza. Fethu man uyageza uyandinyela uyandisuzela into endiza umthetho. Ngiyageza ngiyakunyela ngiyakusuzela. Fethu yazi ntoni? Ndigqibile bra. Ugqibile phansi. Ngibanga phansi ngibe kuwe. Ugqibeni kumina ngoba phela mina Emani nenza isibhalo uzondenza umsindo. Uvela nomsindo ukhulumela phezulu. Emani ndithi wena uzondenza umsindo moya mophansi wena uzondenza umsindo. Wenza umsindo vele. Ehlisa umoya ukhulumele phansi baba. Siyakhuluma. Ngena kuchisa ngalamanzi bra. Ngiqhela amasimba man. Okay, ayazini. Yes. Hayi bekumnandi. Fuck off. Hey, insizwa sayishaya phela thina ngaso. Futhi sayishaya insizwa phela thina. Ngiyashaya usister wakho mna. Run.